Wey'ngane zakwethu uhleleleni ungangeni kule channel yethu eyunqa phambili umkhanyakude TV ephethe iy'ndaba ey'shisayo laphana wey'ngane zakwethu. Namhlanje sila esibheka khona abaculi abakhiphayo nabaculi abasazokhipha laphana wey'ngane zakwethu. Laphana umculi waseJolvet-ke laphana ubahubhe laphana naye uthembisa i-album laphana wey'ngane zakwethu esey'qophelweni eliphezulu. Isihloko sayo esithi ngifuna ukuba ngaphezulu. Ngiyafisa ukwazi-ke laphana wey'ngane zakwethu ukuthi ngabe sichazani lesa sihloko laphana wengane. Siyazi ukuthi insizwa engajwayele ukuthi ishaya eceleni laphana leya nsizwa eshaya ushuni ohlukile owushuni wamabhena enyawo. Ake sidibane comment section yezwe ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula. Mawumusha cindezela subscribe, cindezela nebell ukuze sizothola njalo ama notification uma siposta ivideo. Siyi channel ehamba phambili umkhanya ukuthi sithi siyabonga.